Ngiyanibingelela bafowethu nodadewethu, ngiyanibingelela bantu bakithi. Inkulu indaba ingomhla ka-2 kuNovember 2024, kuzodlula le weekend ngaleya elandelayo. Lapha na Kings Park nje ngale nje eduzane kwaseMabhida kuzobe kune All White ebizwa ngegcwalisa Spring Picnic. La khona-ke kuzobe isina khona dedelana abaculi abahlukahlukene bawo yonke imikhakha, ngabe hip hop, ngabe gospel, ngabe igqomu, ngabe ipiano, ngabe umaskandi, bazobe khona nakanjani. Phuthuma kuyothenga ithikithi lakho-ke eComputicket, nase-Ticket Pro, eSpar kanye nase-Shoprite uzolithola. Kanti uma uzazi ukuthi niba u-20 noma nihlangane naba u-20, ningathenga nje ithikithi eliphuma libe lilodwa, lisuke selibiza u-3000. Lo 3000 ikokhishwa u-150 ithikithi lelilodwa. Nikwazi ukuthi nize emcimbini. Uma nifika nje nithumela oyedwa ukhipha leli thikithi elilodwa esangweni, bakunikeza ama-tag abantu abawu-20, then nizosikwazi ukuthi niyonikeza abantu ohamba nabo, then befike befake ama-tag, bengene ngaphakathi, kube kuhle, kube mnandi, kudelile, kube njeya. Phuthuma-ke uze emcimbini e-Kings Park, ungasali ubumnandi bobe buzwe eThekwini ngomhla ka-2, ungaphuthelwa-ke. Ngizobe ngikhona-ke nami ngendlamule zey'ntombini, indlamule zey'nsizweni, madoda yimlo. Ngizobe ngikhona ngempela nakanjani, uze ungaphuthelwa ngane zakwethu. Ngiyanithanda-ke bafowethu, i-support enihlezi nisikhombisana ngaloya mcimbi, ngoba loya mcimbi uhlezi ugcwele, uhlezi loya mcimbi umamatheka, ngizobe kumnandi ewubuhle. Ngizobe ngimthatha nje nginibeka kusukela iviki iqala, kusukela ngifaka istage kuze kuyoba sekugcineni. Siyabonga kakhulu wena abantu abaphosta ngalo mcimbi, sibonge kakhulu nje. Ngabala kushona ilanga, abaningi kakhulu zintatheli lezi zomaskandi nazo ziyaphosta, ziyaphusha kakhulu. Mfowethu, phushani ngempela ngoba lo mcimbi ungowethu. Uma uwubonile lo mcimbi, thatha i-flyer yakhona uyifake kwi-status sakho, uyifake ey'nkundleni zokuxhumana zakho. Kulokho kuyokwenza elikhulu iqhaza bafowethu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu ukuthi ngaso sonke isikhathi nihlezi nisukumela njalo esikucelayo kwenzeke ngendlela esifisa ngakhona. Isandla sethu likhanda.